Usawoti ngisebenzisile kakhulu mina ke ngumuntu oyi-membership yale ekhaya from eThekwini. But ngokomsebenzi ngase ngathola itoho ngala ePortshepstone nakhona usawoti kuze ngithola itoho kade ngiqeda graduate. So nje kuningi le ekhaya kuyaphila ngoba sibona siphila. Bayazi nje eThekwini ukuthi ngihlale ngikhona mina kodwa ngokomsebenzi manje sengingala ePortshepstone kuyaphileka le ekhaya kakhulu futhi siyabonga. Ngizobonga amandla osawuti, ikhalenda, iskipa. Ubaba ngaqala ukumbona kwi-TV, wasefika eMzimkhulu, ngaya khona ehotela. Ngathenga usawuti, ikhalenda, iskipa, idukhwe leli engilithwele. Angihlala ekhaya, umakoti asekhaya benike nifike elele edining. Ngibuze indawo lele edining, athi hayi akho nto sisi nifuna ukubuka i-TV. Ngimyeke. Ngibuza ingane yami indaba umakoti eselala edining eshiya ikamera lakhe. Athena wabaleka mama ngoba kwakunento eyayimemeza lapha efasteleni lakhe. Imani ithi hey. Wabaleka wawolala ekamereni lami nengane yami. Uthi yaphinde yalandela lento yaya ekamereni lami efasteleni. Memeza ibize yenye ingane yasekhaya yanga. Uthi umntana amathi ngeke malumekazi. Umama kunetswayi ayithenga ifake lapha ewardrobe ngake ngithi abachele ngayo umakoti akanakike. Uthi ayithathe lento ayikhweshe efasteleni ivele ihambe into ithula unamphela useze waphinda nasekamereni lakhe. Itswayi iyasebenza. Emsebenzini mina nenkinga kodwa ngokuthi ngathola ubaba uNdlovu ngifaka leskipa ngaphasi manje emsebenzini ngifaka itswayi emaphokethini ngibezwe sebekhuluma ukuthi uyathakatha lo ngoba ngenzeka ilutho mangiphuma ngemsebenzini ngiphatha ikhalenda lapha ya ngithi ingilozi kaBaba uNdlovu ayihambe nami iphume nami njengamanje mangiphuma. Ngiyawabonga amandla wala ekhaya wengilozi yala ekhaya iqhubeke ingivikele emsebenzini. Bahlangane ngamakhanda baxaka bakwenzekeni ngoba into zabazisebenzi. Ngiyabonga. Sukuma nokuzothula ugcobo laBaba uNdlovu angenzele lona. Nginomntwana esehlalile iminyaka ngicathi nje 4 years ehleli engasitholi isikole. NgoNovember 7 kwakumengezela ukuthi kuzoba khona ama products azowakhipha. NgoNovember 7 ngaya ke eShepstone ngahamba ngayowathenga lo ma products. Kulonyaka umntwana isikole usitholile la eMzimkhulu. Ngiyabonga kakhulu ugcobo lukaBaba uNdlovu. Amen. Uma wahamba wethenga ikhalenda kaMpostoli uNdlovu wahamba wayixhoma ekhaya. Ekhaya zonke izinto zishintshile, ukudla kusaphela njengoba kwakuphela. Nathi esikoleni asabuya ivele silala. Asavele sibuye nje ekhaya vele silala. Ngiyalibonga igama lenkosi uJesu. Amen. Ngizobonga umusa kaBaba uNkulunkulu bazalwane. Nami kube nzima empilweni nami emshadweni wami. Kodwa ukufika kwami la wathi esemzimkhulu wathi abanye babelinde mina ukuba ngifike la ngathi usho mina. Ngangesindwa ngathi ngithwela amatshe. Wanelwa ngibeka isandla azangiphinde ngesindwe. Nganginomzukulu wami owayefunda ecrash eCopho. Wayevene aphele bazalwane masefuna kavuke awugibela imoto esikoleni avene aphele uyaphefumula kodwa nje uyinto nje uthandasi una 7 years mase imoto seyihamba aphaphama ngaya nekuBaba uNdlovu eMzimkhulu wamkhulela zabe yaphinda abe nalonto ikhalenda. Bazalwane siyambonga ngoBaba uNdlovu. Siyambonga uNkulunkulu umsasenzele wona ngaye. Ikhalenda ngalifaka endlini yami. Ngaphupha ebusuku into emfishane engaka. Ihamba ngathi ikewu, ikhuluma njengomntwana. Ithi njengoba usixosha manje kule nja kufaka leli khalenda, uthi asiye ngalapha. Hallelujah. Ngagcina ngalo mina ukuphupha into ezimbi nokuphupha kabi namhlanje ngiyalandela bazani la kiwa khona ngisuka eMzimkhulu ngigijima eMzimkhulu ngike Harding akukho la ngayikhona ngoba ngwabonile amanje ngibona ugcobo. Amen. Hayi nami
nginguyena umntwana wakulendlu engisizwa kuyona nami lendlu yangithola ngihluphekile usawuti lokukhulunywa ngawo uwona wahlukanisela umuzi wami uhluphekile udlala izilwane udlala abathakathi nezulu lithunyelwa like lishaya emzimbeni lingiginqe phansi kodwa ngasizwa la endlini lo sawuti nguthathe la endlini waxosha izilwane ngake ngashayeka ngathi ngihambe hadini bangibuza abantu bathi akuyena nalona umama umbotho bathi abangiyena ngishayekile ubuso bonke bomnyama kodwa ngisizwe usawuti la endlini okwesibili ngamanzi angisizile amanzi eduze kwakwami kokhona inja ikhala lenja ithi nayikhala kungabi kuhle ithi yakhala lenja ingabi kuhle hayi ngaze ngathatha amanzi ngawathatha ngame emnyango ngakhomba ngakhwifa ngawo ngathi hamba nja uthunywe ukuthini la yahamba inja yenza umhlolo yehlika mayize esangweni ngakwami ifika imibheke kwami ikhonkothe kwami ngayitshela inja ngalamanzi ngathi hamba nja uphinde umnikazi wakho ungabubuye yenza umhlolo inja yehlika yayoshona kunanamhlanje lenja ayisezi